Sawubona Baba uMakhanda, siyakumukela kwiSitheraza TV channel. Engifuna ukwazi mina isizathu sokuthi uze la ohlelweni le-TV ukuthi yini? Umshanami kuthiwa ungithumelele ngokhuluna, kuthiwa ngihambe ngifuna ukhuluna la. Ngoba manje ukhuluna uyinkinga, ukhuluna uyabulala ukhuluna. Uzoba live kwi-Maxwell Breakfast Show kusasekuseni. Uphephe ungathola ukukhuluna. Mayeke wakuthola nje ukhuluna ukushaya uzufe. Ngifuna-ke ngoba ngikhuluma la ku-TV ukuthi wonke umuntu azi ukuthi okuke kwenzeka makuke kwatholakala ngifile, ngizobe ngibulawe ukhuluna ozobe ethunyelwe umshanami. Okay-ke baba, asihlangane ohlelweni lika-Maxwell kusasekuseni ngo-7. Hayi bo mantombazane, nenziwa yini ukumosha manje? Niphuza ishampeni njengamanzi. Ayisekho imali yokuthenga ishampeni. Angithi nibonile umshanami ubuyile e-America, wangishaya phambi kwenu nabaleka nangishiya. Manje Daddy, ngicela ungithengele izinto engiyibhale kule list yaleli phepha manje. Mina into engizonitshela yona ukuthi kufanele nivule i-TV kusasekuseni kwi-Maxwell Breakfast Show. Ngizobe ngiyi-live kwi-TV, nivula ama-TV yenu. Hey bona inhlanhla bo, koba umalume uMakhanda nje lo ngifonelayo. Hallo malume, ngiyathemba ingqondo isibuyile-ke manje, usucabanga ukubuyisa imali yami. Mshanami ngifonela ukukutshela ukuthi ngizovela ku-TV ohlelweni, ngichaze kahle ngoba phela ungikholwa mangithi imali yakho angiyidlanga, angiyazi. Mshanami ngizonda ngendlela ukuthi ungithumelela ngokhuluna, kodwa umazi kahle ukhuluna nje ukuthi uyabulala. Lolu hlelo luzoqala khona manje ngo-7. Njengamanje ngize station se-TV, ngisho ngoba ngizwile phela kuthiwa ngifuna ukhuluna. Malume ngicela ubuyise imali yami, ungeke ngey'nhlelo zama-TV engahlangene nazo. And ngiyavuma-ke ukukakhuluna, vele ukhuluna ngimthumelile vele. And ngineshow ukuthi ukhuluna ngeke aze akubulala. Ngimtshelile ukhuluna ngathi angakubulali, kodwa nje akunabise ngesibhaxo. Khokha imali yakho. Ngithe mshanami vula i-TV yakho uzwe manje into engizoyichaza njengamanje. Ayothe-ke ngivula i-TV ngizwa uma ngazokhulunywa leli khehle loMakhanda. Sanibona, senibingelela nonke bayibukele emakhaya. Igama lami nguMaxwell and lolu hlelo silibiza nge-Maxwell Breakfast Show. Njengamanje namhlanje lapha e-studio sino Baba uMakhanda, usedume ngelikaNdoda ezigemegeme. Ubaba uMakhanda lapha uthi ufuna ukuziphendulela mayelana nezinsolo ezibhekiswe umshanakhe kuyena zokuthi udle isizumbulu semali engango-$100,000 US, ekubika ukuthi lo mshanakhe ubefuna ukwakha isithabathaba sendlu kanokusho. Ayike mbukeli, angamkhulumeli ubaba uMakhanda. Baba uMakhanda, awubingelele umbukeli usichazele udaba lakho. Msakazi Maxwell, ngize lapha e-studio ngoba ngifuna umuntu wonke azi ukuthi ngimsulwa, angidlanga mali kamshanami. Futhi okwesibili, ngifuna wonke umuntu azi ukuthi sengizofa, ngizobulawa lesidlamlilo esibizwa ngokhuluna, ngoba umshanami kuthiwa ungithumelele ngokhuluna, kuthiwa ukhuluna uhambe ehlenyuka nasemathaveni, hambe funana nami, njengoba wonke umuntu azi-ke ukuthi ukhuluna akakushiyi usaphefumula. Ngivele ngiyicishe le TV, yanginyanyisa lento engiyibuka la. Siphinde sekubukele mbukeli lapha emakhaya. Usahleli nami kwi-Maxwell Breakfast Show. Njengamanje senaye ubaba uMakhanda lapha e-studio, kodwa njengamanje sesizojoyinwa uSayitsheni okuyena owabopha ubaba uMakhanda ngenkathi ezeqa. Nakho sikhumbula eqa ekuqaleni ebaleka. Njengamanje-ke uSayitsheni uzosichazela ukuthi bona njengamaphoyisa bathini ngalolu daba likababa uMakhanda nomshanakhe. Ngikubingelele Maxwell. Uyabona uMakhanda usesidlala amakhanda kakhulu. Thina njengamaphoyisa sizimisele ukuthi simvalele ngoba udaba siyaluzwa, liyakhulunywa zonke iy'ndawo lapha, kodwa-ke ngeke siqale simvalele umshanakhe engamvulelanga icala. Silinde ukuthi umshanakhe azovula icala lokuthi umalume wakhe udle lo $100,000 US. Then-ke bese siyamvalela-ke uMakhanda ngoba uMakhanda uyitshela ukuthi usekakhulu. Lokho futhi angikufihle, angimhlebi nje nangu la eduze kwami. Okunye-ke baphoyisa, ungaphawula uthini ngodaba likakhuluna? Ngoba kuthiwa ukhuluna uyena othunyelwe umshana kamalume ukuthi akafuna umalume, kanti umalume unovalo lokuthi ukhuluna angamsoconga. Kanti futhi umalume uMakhanda ukhala ngani namaphoyisa uthi ukhuluna niyamsaba, nina ukhuluna uyabulala angaboshwa. Ngeke ngiyikhulume into ekhulunywa uMakhanda mina, ngoba uMakhanda enekhanda elijena nje, angilazi ingqondo ukuthi ikhona noma ayikho. Lokho ukuthi siyamsaba-ke ngesisaba umuntu thina, umuntu womphakathi, singalowo mthetho thina. Leli khehle luMakhanda lambe likhuluma into elingayazi nje.
ngathi nje silindele ukumopha thina uMakhanda. Linamanga leliphoyisa, linamanga, bayamsaba ukhuluna lapha, bayamsaba ukhuluna. Ukhuluna uzongibulala, angizena ndaba-ke, angife vele. Baba Makhanda nezinsolo ezifika uzophuma uyohlala kwelinye izwe ngemali kamshanakho. Uyabona msakazi, lo muntu okutshele leyo nto ayideli ukukhuluma futhi nombuzo wakho angitholakalanga ukuphawula, no comment. Hey, laba bantu sebezwe ngobani ukuthi ngiyahamba ngiyohlala phesheya, ngoba ngiyahamba vele bengithi kuyimfihlo yami lokho. Hey, noma batshelwe la mantombazana. Hayi kulungile, ngiyahamba vele ukuhamba. Fanele ngiphuthume nje ngiyokwenza iPassport eHome Affairs, ngiphume ngiphele ezweni lase-South Africa. Bani lo fonayo manje? Leli phoyisa futhi. Hello Sayitsheni. Hello Makhanda, lalela-ke ndoda, ungacabanga ukweqa ngoba sizwile kuthiwa usocabanga ukweqa niyohlala phesheya kwey'lwandle. Kwi-immigration office njengamanje awuvumeleke kwenza lutho, sesivale wonke ama-Home Affairs la eSouth Africa ukuthi bangakwenzeli i-passport. Nomshanakho usefikile wazovula icala la. Hlala endlini, sizofika thina singamaphoyisa sizokuthatha. Qoqoqo Makhanda, vula, yithi amaphoyisa. Qoqo Makhanda, vula. Yithi amaphoyisa Makhanda, vula. Makhanda, uthe uzohlala endlini usilinde nje, vula Makhanda. Hello Makhanda, uyayibona kona khehlandeni ukuthi uyisigebengu kanjani? Angithi ngithe hlala usilinde singamaphoyisa, uyasuka manje, uyabaleka la endlini manje, asisakufici manje. Ukuphi Makhanda njengamanje? Yazi ngoba ubalekele ngalo umthetho wandisa amacala. Hayi lalela Sayitsheni, ngiyeza. Hambani nina niye police station, mina ngiyeza ngizoyinikela mina emaphoyiseni, angifuni ukulandwa ngeveni. Nkosikazi, yini lenuka kamnandi kanje uyiphekile lapho? Kavele ngalamba same time. Waze wenesibindi boye baba, uphuma ngoba phela wasishiya kudala la sihle kabishi. Sala kanjalo ukukhuluma okugcine la uthanda khona, ngisawulala ehotela mina ngidle imali zami. Hey, hamba juba bayokuchutha phambili imali zakho. Wekhuluna umshaya umalume umgoda nje ungambulali. Ngingambulala ngithini nje uMakhanda evele ayifele, ufile phela uMakhanda. Hey, umshanami ikhanda lami elikhulu usehambe lichoma zonke indawo le. Awazi wangishaya kodwa khuluna ndoda, awukhuluna mfowethu. Noma uzongibulale kangaka ngenduku, khuluna ndoda, awungidedeli usangithwele. Awungixolele khuluna ndoda, awukade ungishaya khuluna. Khohlwa-ke Makhanda, ngeke ngiyiyeke manje ungakayikhiphi imali kamshanakho. Ngifuna ukushaya uzoyikhiphe. Bengingakakushayi, bengisakuvulvaya. Ngiyawukhuluna eza nomalume Makhanda emthwele. Ngoba ngisho kahle nje ukuthi angambulali, phela isidumbu lesasithwele. Ufile loya muntu, umalume ufile phela manje. Kodwa khuluna ngoba ngitshele kahle nje ndoda ukuthi ungambulali umalume. Buka manje usefile manje, akasaphefumuli, ngizoyithatha phi imali yami? Lutho ngimshayile nje mina. Ubephila futhi ngizwa naye la. Bengazi ukuthi uzoshona. Kuzomela sisheshise simgqibe phela manje. Fast singaze sibone abantu bafonela amaphoyisa. Awuyacwila kanjalo imali yami. Khuluna kodwa umbulelelani umuntu. Thina sesiphethe awuthi ngiyosithatha. Khululeka ngizombela umgodi fast. Ha. Yimina uMakhanda, sengivuka kwabafileyo. Amadlozi angijikisile ekufeni. Bathi kuzomela kufe oyedwa kulabantu abangibulele. Thiwa umuntu engizomthinta ngesandla sami uzofa ngokukhulu ukusheshsha. Sondelane ngemthinte khona nizoza ukuthi kunjani ukufa. Ha. Oy Makhanda, ungangithinti mina ndoda, ungangithinti Makhanda. Angifuni ukuthintwa isandla somuntu ovuka ekufeni. Awuthi ngibaleke. Awuyima khuluna, msungishiya khuluna. Lesi sipoko sizothinta mina ngishone. Khuluna awume, msungishiya. Lesi sipoko sizothinta mina ngishone. Wena obulele lo muntu, mina bengingashongo ukuthi mbulale. Buka manje isipoko sizothinta mina bese ngiyafa. Ha. Ayesaba magwala.
Rise, rise, beat.